ngizokuthatha isikhathi ngizobingelela ngihlale phansi kodwa ngiyacela ukushona ngamazi mama uNkosi ngelinye ilanga engicabanga ukuthi bekumele ashiwo baba uNkosi kimi kodwa mhlambe noma ngazange washo ngaleso sikhathi kodwa wawasho ngendlela ethile uma uPaul ekhuluma noTimotheo Nkosi uPaul kunamaza washo kuTimotheo uthi uPaul kuTimotheo chapter 1 Timothy chapter 4 verse 12 kunamaza washiwo uTimotheo awasho kuPaul angifunde mina bazalwane ukuze ngingathathi isikhathi uthi uPaul kuTimotheo makungabi khomuntu odelela ubusha bakho. Yes Lord. Kusho uPaul usho kuTimotheo ukuthi makungabi khomuntu odelela ubusha bakho. Bese athi uPaul kube nekhoma lapha. Kule khoma leli bese lithi kepha yiba isibonelo. Yes Jesus. Naye la uPaul uveza lokhu kuPaul kuTimotheo uthi ba makungabi khomuntu okudelela ubusha bakho. Kepha ubusha bakho kepha but it changed the whole thing but lo but uthi ubusha bakho bungadeleleka. Ubusha bakho bungadeleleka ubusha bakho. Ngokuba wena ungabanga isibonelo ukuthi kuhlonishwe ubusha bakho. Yes Lord. Into eyenza ukuthi uhlonipheke ukuthi wena ube isibonelo wena. Amen. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Into engayenza ukuthi le ndawo yonke le ilidelele ingabudelele ubusha benu la. Yes Jesus. Ngoba libasha la. Amen. Ukuze lingadeleleke ebusheni benu. Yes Jesus. Ukuthi nina. Amen. Nibe isibonelo. Hey Jesus. Ningahlike pulpit maqeda nyoba yenye into ngaphansi. Ibani isibonelo nasendaweni elihlala kuyo. Ibani isibonelo. Hallelujah. Hallelujah. Bese athi kwabakholwayo ngezwi. Akuthi kuwo wonke likhuluma ngemilomo yenu. Kuveziswe. Kuveza ubufakazi bezwi. Kuwo wonke likwenzayo. Kuveza ubufakazi bezwi. Amen. Singakuzwa usho enye into. Amen. Ubushenye. Hayi Jesus. Uzwe sikuzwa uthi kodwa naye uyasizwa. Awumiyekeleli yedwa kanjani usiza uNkulunkulu kanjani uthi usiza abayisizayo kodwa ufuna sithi bese sihlonipha ubusha bakho kodwa uthi usiza abayisizayo. Amen. Bese athi uPaul nangenkambo yakho la nje la emoli unemali. Yes. Inkambo yakho imveze unemali. Hallelujah. Yabona khona abantu inkambo enhle mabanganamali. Uzufise ngathi angahlala imali ingabi khona. Ngoba mhlazana abanemali inkambo yakhe yashintsha. Hey. Oh baba. Bese athi nangothando. Amen. Amen. Khona abantu mama uNkosi uthi umuzwe noma ekuhaga. Hey. Uzwe ukuthi uyangihaga yena kodwa akekho. Hayi kunjani. Thando nje lokubukwa uthi uPaul mawube Timotheo uthando ube nothando. Kusho ukuthi uchaza ukuveza ukuthi uthando eli unconditional. Ungabumuntu ngokuthi unani. Mthande noma engasibithi standard sakho. Kodwa umthande. Hallelujah. Sizodla izwe ngalo uthando la izwe selibashayile babafika kithi basithole sibagone ngothando. Hayi ngothando nje kodwa ngothando langempela. Uthando azizwe naye umuntu izwe limjikele kodwa azizwe umuntu.
Yilo leli safika salithola kwaNkosi. Safika sathola uthando. Sasizwa singabantwana. Sasizwa nathi sifanele ukuthi sigide ngoba sesisekhaya. Amen. Siyabonga Baba. Besathi uPaul nangokukholwa. Enye into elahlekile ukukholwa bayasonda bona kodwa bakholwa. Bayasonda nje bakhona attendance yinhle kodwa nje abakholwa bagqoka amasudu bahle kodwa bakholwa. Yabona nje amamemba kaMfundisi. Jesu. Nani? Besathi uPaul nangenhlanzeko. Yes. Makathi nje la nangenhlanzeko Mfundisi uNkosi angekho kusemona bayingcwele ngiyabingelela. Makathi nangenhlanzeko kukhona ngithi mina kukhona isitsha esingadlela umntwana angeke wasiphakela umuntu omdala makaqeda ukudla umntwana. Nakekela isitsha ophakela ngaso. Nakekela isitsha ophakela ngaso. Khona izinto ezisiphakelayo uzuthi awuNkosi kuhle ukudla kodwa inhlanzeko isitsha esiphakayo sibi. Isitsha esiphakayo sikhuluma lokhu ku-Facebook sibhala lokhu ku-Twitter sibhala lokhu kuko konke siyangena lesitsha lesi siyengcolile. Athi uPaul nangenhlanzeko besathi uPaul futhi uPaul uchaza ukuthi uTimotheo into ozodla ngayo abantu. Inhlanzeko hayi yogeza kuphela kodwa nala emlomeni izwi lakho ulimi lwakho lugezwe lugezisiswe lihlanzeke konke okukhulumayo kube kuhle kuhlanzeke kumuhle. Amen. Glory to Jesus. Sinabantu baba kuma position aphezulu kodwa makaqala ukukhuluma uyalimaza. Makaqala ukukhuluma kuvuka izilonda zasemuva. Amen. Hayi silekelele Nkosi. Sengihlala phansi Mfundisi uNkosi. Silekelele Jesu. Besathi uPaul nakekela ukufunda nokuyala nokufundisa ngize ngifike bese la igcineni la engifuna ukusho lokho kulobusha lobo bula. Amen. Besathi kulabantu abasha bala. Amen. Angisho kanjalo besathi uPaul ungadebeseli isiphiwo esibekwe kuwe owasiphiwa ngezwi lesiprofeto nangokubekwa izandla ngamalungu. Hlala phansi Mfundisi Nkosi. Athi ungasidebeseli isiphiwo sakho Paul owasiphiwa sona. Ngizocela namhlanje ukuthi nanoma ubani onikeza umsebenzi ungasidebeseli isiphiwo onikezwe sona ngoba unikiwe nje kube nezwi lesiprofeto esiphezulu kwakho uthi umamthelezi la kuba bambona ephakathi endlini ukuthi kunesiphiwo esiphakathi kuye. Ngicela ungadebeseli isiphiwo esiphezulu kwakho owasithola ngezwi loprofeta. Angithule lapho ubufakazi sikhe sasonta sabambisa umuntu imali yesonto ngoba simbone ehamba ngemoto enkulu sathi akabamba imali yesonto kanti uyashonisa urace inkamela ngemali yesonto. Asazi nathi sabanjwa uloya moya kanti sibanjwa umoya osemuva azange wanqanyulwa lona moya. Ngizothi ungadebeseli isiphiwo esiphezulu kwakho khona izinto oyibona kwakho zazingekho kanti wayihosha ngomoya orong. Kwami umuntu phambi kwakho wakhuluma izwi kanti ukhuluma umuntu orong kuwe. Aw Jesu. Nanokubekwa izandla ungavuni ukubekwa noma ubani izandla ngoba umazi lokubeka isandla ukuliphi office awumazi nanokubeka isandla. Ngikhulume nabantwana ngithi awuyigqoki nento yomuntu ongamazi noma ungambone emuhle noma ungambone egqoka kahle awuyigqoki into yomuntu ngoba umazi operate kuliphi office. Ingakho ngizomemezela namhlanje ingadebeseli isiphiwo esiphezulu kwenu khona into uNkulunkulu
ayibekile phezulu kodwa iyolinyazwa yini mhlazana liphuma ngaphandle likhulume kabi ngento uNkulunkulu ayibeke kini. God bless you.